unyazi wezulu. Amen. Bantwana unyazi wezulu, ngiyacela uba uNkulunkulu ashembe, uNkulunkulu wakithi ebuhleni bamaNazaretha, kube uye ukhuluma amazwi alenkonzo, kungabi mina. Ngiyacela uba uNkulunkulu angiphe amandla okuguqa lapha, ngingakhathali. Bantwana bonyazi lwezulu, isikhathi la noma inyanga la igama eliphezulu elikhulunywayo kuyigama loThixo lenkosazana. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi ngangilele emzini waseGebisila, ngilele nje emotweni ngoba ngingenayo indawo yokuthi ngingalala khona. Ngathi mangilele ngase ngibona inkosi yamaNazaretha enkulu, uThixo lenkosazana. Yayithetha kakhulu, ubonakala ukuthi ithethisa mina, kodwa ngazi ukuthi ngenzeni. Nami ngikhungathekile nje ukuthi ngoneni inkosi yangithethisa kangaka. Ngabe kwathi kuloko kubona kwami, uma igcina ukuthetha yasikhuluma amazwi angijabulisayo kakhulu. Yathi ungenxa ukuba wena ngiyakuthanda, ngaphaphama ngase ngijabula kakhulu emphefumulweni wami ukuthi akuyona into encane ukuthandwa uShembe. Ngajabula kakhulu ukuthi kuloku ngithethisa kwakho kungaka, kodwa ekugcineni wasethi ngenxa yokuba ngiyakuthanda wena. Ngisho ukuthi-ke izinto ey'njalo engizoyikhuluma nengizoyikhumbula, izinto ey'phathelene noThixo lenkosazana. Lapha kithi ey'nganeni engiyizalayo kunengane engayiqamba igama layo ngathi uVelothingweni, igama layo leyo ikhona la, fanele ithi la kwabanye abancane, kodwa ngiphakamisa lokho ukuthi igama layo uVelothingweni, igama layo. Uma ifika esikoleni isho igama layo, iyangitshela ukuthi ngithema ngithi igama lami ngubani. Uthe uthisha wathini name uma ngisho igama lami. Kanti ngesinye isikhathi sithe uma siyiphekezela iyothatha ireport, uthisha wayesebuza igama la, ngasengisho ukuthi hayi uVelothingweni mbheke lapho ngoba kwamele ngisayine. Usiyamangala nawe uthi yini wamqamba kanjalo. Ngithi ukuthi babengafuni ukuvela, bengafuni ukuza, ngaze nahamba ngayoThingweni, ngafike ngabacela oThingweni, ngase ngiyabathola. Lona-ke ngase ngimqamba lelo gama, ngithe lakhe igama uVelothingweni.
ke ngiyathanda ukuxoxa indaba yokuvela kwabo. Kuthe sekukhona unkosikazi lo omganile uMangidi, ngane uMangidi. Ngaqale ngagana uMambamba. Wadlula emhlabeni. Ngase ngigana ke uMangidi. Kwathi sihleli nje sinjengomndeni ekhaya. Kwakhona intombi yakithi eyazala uma omncane naye isekho emhlabeni. Yavele yaphahluka nje. Ngaleso sikhathi ngiyakha ngezansi kwasekhaya. Indlu simile nje isithi ayiphele. Yaphahluka le ntombi kababa. Yathi kazi kothiwa ikubuka bani lapha. Yakhomba la ngakha khona. Kwase kuyacaca ukuthi usho ukuthi inenhloso ezimbi ngami nalo nkosikazi ongiganile uMangidi. Nangempela kwathi akuhambe njengesifiso sayo, ngoba kwathi ukuhamba kwesikhathi kwaze kwabonakala ukuthi cha, abantwana bafuna ukuvela la kuMangidi. Kulikhulu nje impela, mhlawumbe ngiyikhulume le ndaba, kodwa ngeke ngiyeke ukuyikhuluma ngoba yinhle. Indaba ukukhuluma ngoNkulunkulu wethu. Ithi incwadi kwenye indawo, babusisiwe abantu uNkulunkulu wabo okuJehova. Mina ngithanda ukuthi ke ngithi babusisiwe abantu uThixo wabo, abankulunkulu wabo uShembe. Ngoba ziningi izinto esinazo esasingeke sibe nazo uma uNkulunkulu wethu kwangeke Shembe. Mhlawumbe uma kwakuNkulunkulu nje, uNkulunkulu abakhona emhlabeni. Kwabonakala ukuthi isifiso sabo ngathi sifuna ukufezeka. Intombi yakithi siyahamba emhlabeni. May his soul rest in peace. May her soul rest in peace. uNkulunkulu sengathi ngamkhumbula ngoba njengoba ngikhuluma kanje nje ngithethe icala lakhe. Ngiyamvumela icala lakhe ngamazwi akhe awakhulumayo. uNkulunkulu sengathi ngamkhumbula mthethelele. Ke ngaze ngayijuba-ke ngayothi ngweni lenkosazana noma ngisaba ukuya. Ngangesaba kakhulu. Ngaze ngayijuba ngaya lusentabeni yomhlangano endala eJalakazi. Ngafike ngacela abantwana kubona kulona. Lwangibusisa. Akudlulanga isikhathi eside. Wayisola lo Mangidi lo. Ngokuya kwami uthingweni lenkosazana. Wayisola. Ngajabula ngathi nango-ke uThixo wethu. Kwadlula isikhashana kwaphunyuka. Waphinda wayisola ngokushesha futhi. Kwadlula isikhashana futhi kwaphunyula. Waphinda wayisola kwesithathu. Wagula. Wagulela ukufa. Ngase ngimthuthele esibhedlela. Ngithe uma ngimthuthele esibhedlela, bathe odokotela msizile ngamletha ngoba bendizophela la namhlanje njengoba ngifika naye, kodwa kusasa ubezohamba emhlabeni. Base bemphuthumise theater. Kodwa
ngikhuluma ngothingo lenkosazana ngiphakamisa lona umsebenzi yalo bamphuthumise etheater bafike bamhlinza banqamula iTube leli okuyilona abantu besifazane abakhonsiva ngalo elibalekile ekuthenini umuntu wesifazane athole umntwana banqamula kodokotela basebethi njengoba sesinqamulele iTube nje amathuba ukuthi uphinde uthole umntwana awasekho angishawanga uvalo ngathemba kwakuzonyuka umhlangano ngaleso sikhathi uya entabeni ngiyakhumbula ukuthi sathi sayidanayo ukuthi asabulalina kakhulu sathi sayidanayo mangithi ukuthi asabe phansi kodwa lokuhamba kwethu phansi umthungu umanzi kanje uyingozi kodwa hayi akulutho ngoba sikwenza umthandazo kwakuwumthandazo ukuhamba phansi kwethu la kuphunulwa khona kuthandazwa mina ngangithandazela ukuthi uShembe angikhumbula ngiphe umntwana ukuthi leli thubu selinqonyiwe ukuthi udokotela uthini anginandaba nakho angizange ngikholwe yilokho ngakholwa uShembe ukuthi uShembe unamandla okudlula lezo inkinga awelele ngale umntwana khona linqamukile lelo Bhayibheli ngizomthola ngiyakhumbula inkonzo angithi iculo labantu basechibini elithi ukholo lwami ngonyuka nalo ngulibambe ngesandla ngoze ngiyongena nalo ezulwini angazi noma kuthina maNazaretha kunjalo yini kodwa baye basho njalo bathi ukholo lwethu ukholo lwami ngonyuka nalo ngulibambe ngesandla abantu basechibini abasho njalo ngiyengibezwe ngaya khona ngiphekezelela lo mangidi wayesonta khona echibini ngangiyeke ngimphelekezele niyahleka yini ngangiyeke ngimphelekezele beni ngangiyeke ngimphelekezeleke ngifike ngizwe-ke ngibukeke kushaya isonto ngibuke ngile yeke ukuba ngiyazi ngisho ukuthi-ke ngethemba uShembe ngoba kuhle njengoba siphelele la ukuthi uShembe siyamthemba uShembe siyamkholwa ngoba ohambweni lwabantu ababe eKhenani baka-Israyeli babe baningi bewumshungu bewumhlambi behamba ehlane kodwa eKhenani kwafika abantu ababili kuphela babe baningi mhlambe babe ngangathi kanje kodwa kwafika ababili kuphela kulabo bantu bonke abanye baphelele endleleni ngoba abazange bame esivumelwaneni sabo noNkulunkulu nathi sikulolu hambo linjalo ubhalile ngalo uShembe ukuthi baba ngikulolu hambo losizi ezinyembezi kwesinye isikhathi singanganaki bona babehamba ngokwenyama kodwa thina sohambweni esiluhambayo ngokomoya sesihamba uhambo likamoya kumele singakhohlwa ukuthi bona kwagcina kufika ababili kuphela kumele mhlawumbe sibuze ngesinye isikhathi ukuthi kazi kuthina kofika abangaki ngoba siyakhumbula ukuthi ngesinye isikhathi endleleni uMose uqobo lwakhe uNkulunkulu wakhipha instruction kuyena wathi Mose khuphukele entabeni iPisga wayibiza ngegama ufike ufe khona ungabusehla kule ntaba
kodwa kubukela kuyona ufika ume phezulu esiqongweni ubuke eningizimu langasinyakatho nasempumalanga nasentshonalanga ubuke nje amagumbo mano omhlaba leli lizwe siyakulona noma eniya kulona ulubuke nje ngamehlo ngoba awusayi ukufika kulona ngoba endleleni kube nesikhathi la ungangidumisanga phambi kwabantu ungenza uNkulunkulu phambi kwabantu ngakho ke imentabeni ephakeme kakhulu ozokwazi ukulibona lonke lelizwe eniya kulona engilithembise lona ulibuke ngamehlo ngoba ngeke usafika kulona manje ngiyicabange lento inkosi la ngayijwayele ukuthi ikhuluma ibisithi ngibe novalo yayisho njalo ithi ngibuye ngibe novalo maNazaretha uma nginibuka ngingazi noma niyaya la siyakhona yayijwayele ukusho kanjalo ukuthi ngibuye ngibe novalo afika ngake uMosi kulelo lizwe thina sofika yini ofika bangaki thina ngisho ukuthi ke ngokwethemba nokukholwa uNkulunkulu ngoba ukukholwa ave kukuba muhle abanye abantu abamuzwa kahle umuntu umethu uyakholwa kodwa ukholwa naye kanti ukukholwa kusimple nje ukubelieve nje ukholwa ushembe yedwa ukholwa lo hayi ukuthi uhamba kwabantu imali eningi ubamukelise emgwaqweni noma unjani imbala ngembala emihle ukuthemba ushembe nje kuphela ngakholwa ke unyazi uthingo lenkosazana ngabe sengiya eGebisila lwalukhona ngangihambe ngireheza la endleleni ukuthi ngizofike ngithini ngoba ngase ngifuna ukufika ngithi baba ngicela ingane engasezuphuphuma ngangifuna ukufika ngisho njalo ngangasafuna ukufika ngicela umntwana nje nangempela ngasho kanjalo uma ngifika phambi kwale eGebisila ngathi ngicela abantwana abangasezophuphuma cela othingweni lwenkosazana lwathi inkosi kubusise sale isibusiso sibaningi kanje kwakhona leso sibusiso uthingo lwalusikhipha nje luthi inkosi mbusise lwasho kanjalo lwathi inkosi mbusise ngezwe sengathi lusho kumina ngedwa labantu ngabathatha engathi abekho mina ngedwa kwamnandi emphefumulweni wami uma lusho kanjalo ngokushesha emva kwalokho ichubu lokukhontsiva linqanyuliwe lesikhashana emva kwalokho kwayisola unkosikazi khona linqanyuliwe ngothingo lenkosazana ngathi ma ngifike emsebenzini la ngangisebenza khona ngisasebenzi manje noma seningangipha nje imali ngisasebenza cha ngisho kuphela ngisasebenza ngisahola lutho ngimina nje nginoshembe nje kuphela kodwa nginako konke ngoba nginoshembe ngathi mangifike emsebenzini kwakunentombazane yakangwane yayiconfirma lento yodokotela mangibaxoxele ukuthi sekwenzeke kanje kumangini yathi awu uyazi umakoti kaBhoti wenziwa leyo nto akanawo umntwana namanje hayi angayinaka leyo nto nganaka nje ukuthi mina phela nginoshembe mhlambe nawe ayithandaza uNkulunkulu omunye mhlambe ke kwakini owakithi ushembe awu wayisola khona lingekho lelo chubu
kwahamba wathola insizwa. Sikwazi nokubamba itoho nje manje. Leyo insizwa ayitholayo ngokushesha wathola esibili ngalo lelo chube linqamukile. Wathola esibili insizwa uVelothi Ngwenya igama layo. Bukhona nje la. Ngeke azafuna unamahloni ufana nami. Wathola insizwa esibili uVelothi Ngwenya. Nalo lelo chube emkhuba kaShembe la injalo. Kwathi phatha wathola insizwa futhi esithathu. Nalo lelo chube yona usiphe sihle. Uzaze zabantathu uVelothi Ngwenya wafika kanye nentombazane behamawele ngalo lelo chube. Babusisiwe abantu noma sibusisiwe isizwe uThixo waso okuShembe. Amen. Sengize ngakhuluma umuke waqala ukukhuluma ungasihlabelelanga isihlabelelo. Ubusuvela usukhohlwa nje. Lingithethelele uShembe ngithethelele. Amen. Kodwa ngazi ke noma isono yini ukwenza lokho. Kodwa ke amaNazaretha wakithi ngiyawazi. Kodwa ngisho ukuthi angazi noma isono yini. Kodwa ke amaNazaretha ngiyawazi awakithi. Ngizalwa yiwona ngakhulela kuwona. Ngiwazi kahle ngikungitshela ngawo. Sengingaba nje ukuthi wahlabelelanga wazosenza isona esikhulu lekaza umbona uShembe uthi ngolenkosazana. Ingoma yamashumi ekhulu namashumi ayisishiyagalombili. Angazi noma uzokulela ingane ngizwa kahle. Semeniwe thina sonke asimenywa
ngizokhuluma ngazo ngizokhokhela ngazo abantu bonyazo lwezulu. Ngizawufunda incwadi kaMathewu isahluko sesihlanu ngisuke evesini lika-13 igcineni lika-16. Ngibuye ngifunde incwadi yabaseKorinte bokuqala angithi-ke chapter 3 ngisuke evesini lokuqala ngigcine kwelesithathu. Incwadi yokuqala ifundeka kanje. Ngiyaxolisa ukuyifundela mhlawumbe nako kuyisola ngazo. Nina ningusawoti wezwe, kepha uma usawoti dumele kuyoliswa ngani na? Awusafanele lutho kuphela ukulahlwa ngaphandle nokunyathelwa abantu. Nina niukhanya kwezwe, umuzi wakhiwe entabeni ngesithebe, asokhela isibani sibekwe phansi kusitsha, sifakwa othini, sibakhanyisele bonke abasendlini. Njalo akukhanyi ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu elungileyo, badumise uThixo osezulwini. Eyesibili ifundeka kanje. Siyabuya siqale ukuzincoma na? Siyadinga yini njengabanye izincwadi zokusibabaza kinina? Nezincwadi zokusibabaza zivela kini. Nina nincwadi yethu elotshiweyo ezinhliziyweni zethu, eyaziwa ifundwa abantu bonke. Nibonakaliswa ukuba nincwadi kaThixo esetshenzwa yithina, engalotshiwe ngo-inki, kodwa elotshwe ngomoya kaThixo ophilayo, engalotshiwe ezibhebheni zamatshe, kodwa ezibhebheni zenyama yenhliziyo. Amen. Le ncwadi yokuqala ngiyayithanda ngoba uma iqala ithi nina niukhanya kwezwe, kuyaqala there and then kugqame kimi ukuthi le ncwadi ikhuluma ngamaNazaretha noShembe. Uma ithi nina niusawoti wezwe, kugqame kimi ukuthi le ncwadi ikhuluma ngamaNazaretha, usawoti wezwe amaNazaretha. Usawoti into ukuthi uma ukudla sekuduma kungasazwakali kahle, usawoti kusuyakuyolisa, bese kuyaqala ukuzwakala ukuthi hawu kumnandi lokudla. Ngenxa kasawoti ukungezwakala kuyenzeka ohambweni lwethu oluye emzini, ufana nomuzi wakuhamba abantu baseGibhithe beya kuwo, nathi sisohambweni elinjalo. Kuyenzeka empilweni ukuthi kube nezivuvaba
zokuba impilo ingabisaba mnandi iqala ukuba duma impilo bese ke uyabona ukuthi isidingo sawo wayo ke manje ngeke uye kuthenga econtaineri eSomalia lo sawo ukuze impilo ibuyele endaweni enormal bese uyakhumbula ukuthi konje kukhona uShembe noMnazaretha bakhe khona uShembe namaNazaretha akhe usawoti wezwe nokuyoliswa ngawo emhlabeni uma impilo isiduma uShembe namaNazaretha kwenzekile ngesinye isikhathi ngisasebenza impilo yaqala ukuba duma emzini wakaduma la eNtuzuma ngifuna ukufakaza lokho ukuthi uSawoti wezwe elina maNazaretha Sawoti wezwe ithina uma uShembe wayengekho emhlabeni ngabe impilo injani ngabe iduma kwathi uma sesihleli sistafu kwayeseza lo nkosikazi wakaduma ngoba uyazi ukuthi le ndoda yakancobo iwuMnazaretha laba abantu bawusawoti wezwe bengikhulume naye wayesengidonsele evrande emnyango nje esengixoxela ukuthi lapha uhleli kabi kaduma angazi sokushini bani lapha noma ufika yini angazi indaba angazi mina ukuthi khona ka yonke indawo ngakhulela emafamu nje ngofela khona futhi uNkulunkulu ethanda uNkulunkulu engikhumbulile fele lokushini fele ka kazethi fele ka-B fele emaqadini nje lapho baba bekhona hawu sengiyayilalela le nkosikazi hawu yina nginenkinga ubaba wawe sitezi lapho unesitezi wawe sitezi angazi-ke wayedlela wawela phansi waqhubeka wayesethi uhlalahlala isonto elilodwa wahamba emhlabeni manje inkinga yini inkinga ukuthi mase silala uyafika ubaba uma sefikile sizwa ngoba sekuqhuma iradio phezulu ne-TV ufika ivula i-TV sizwe silele emakamereni kona ngoba sefikile adlala ne-radio akhiphe ingubo kodropha icakaze phansi impilo yayisibaduma wayesedinga uSawoti ukuthi ayiyolise ngoba impilo ebuhlungu ukuthi ngihlele endlini kunomuntu lungafanele ukuthi ngabula kodwa khona owenza izinto ngiyobuka nje nebhola ngiyavela ku-TV abuka ibhola abuka iPirates ne-Richards Bay manje biza amakholo ngisho kuyena nangimbuka namabuka wakakhoma khona ngababuza angabiza khomuntu akhokholo angabiza lihambise lowa muntu limusele lowa muntu uNkulunkulu lithi mina biza amakholo ayikho indlela ngoba uma ubiza inyanga izomxosha ngey'tabutabu zayo asulela emgwaqweni nasemahlathini kanti uNkulunkulu uzomthethelela amvulele endaweni yakhe la egcina khona umphefumulo biza amakholo hayi amakholo washona malana
Baqale lalela-ke ngizofika ethempelini ngesabatha ngiyibikela amakhola le ndaba yakho sizofika kwakho sizomnxusela uNkulunkulu ukuthi ahambe. Hayi savumelana nami kumele ngisheshise ngoba ngifuna ukusuka la kule ndawo. Le ndawo iyashisa le ndawo. Ujulu ungakadansi ngisho ukudansa la kule ndawo. Manje na-ke sizofika-ke kwakho. Sasuka sahamba ngangisenemoto enkulu. Ngangijwayele ukubalayisha nje ethempelini lethu esasiswele makumele sihambe. Nganginemoto enkulu. Sahamba sakhona amaduma entuzuma. Safika khona senza uvuka nathi kwafunyaniseka ukuthi indlu incane. Sahlala egcekeni nje sakushaya senza uvuka nathi. Sahlabelela sathi vuka nathi sokhanyisa. Kwaphuma abantu kubiwe ngama-blocks. Sabona abantu sebevele la ama-blocks ikhona into abayizwayo ngale ngaphakathi. Abangayijwayele. Babevele la ekodongeni abantu bephakamisa amakhanda befuna ukubona indle eqhamuka ngale. Saqeda lapho uvuka nathi. Ngase ngibuze kodwa ngibuze nje ukuthi wafihlwa bathi akathile. Sagcwala emotweni yethu sahamba. Nebandla lesisasiswele. Sagcwala ekhumbini eKwantamini. Sahamba sayolathini bafuna sitshengisa ithuba bathi walotshwa la kule ngqondo. Senza inkonzo yababhekabezayo la. Saqeda saphinde emuva. Kwagcina ngalelo langa. Ukufika. Kwagcina ngalelo langa. Insizwa yakhona sake sayibona sifake ingubo leqhwa ithina yensimbi emhlophe. Engathi uNkulunkulu angalikhumbula-ke ngalo ibandla sisasiswele. Uma layithola imvu eyodwa eyayilahlekile. Ngisho ukuthi-ke usawoti weza ukukhuluma ngawo ithina maNazaretha. Manje imnandi lencwadi mayisiqhubeka ithi akukhanyi khanya kwenu phakathi kwabantu. Imnandi mayisiqhubeka isho kanjalo. Isithi akukhanye ukukhanya kwenu phakathi kwabantu ukuze abantu babone imisebenzi yenu emihle balidumise unyazi lwezulu. Ngoba iyasikhanyisela ukuthi unyazi lwezulu lodunyiswa ngathi. Unyazi lwezulu lodunyiswa ngami. Lodunyiswa ngawe. Ngenxa yemisebenzi emihle esiyenzayo phambi kwabantu. Angazi-ke noma siyaqaphela lokho ukuthi siyenze imisebenzi emihle phakathi phambi kwabantu. Ngoba uma le ncwadi ithi nje asikhanye phambi kwabantu ngemisebenzi emihle, ithi khanya wena kumakhelwane wakho wakhelene naye ukuze abone imisebenzi yakho emihle adumise unyazi lwezulu. Ithi le ncwadi khanya wena mfundi osesikoleni
bathi othisha uma benibuka nina ingane zamaNazaretha bathi lezi ingane ihlukile kwezinye. Lezi ingane ngesikhathi sokuba ibreak makhala insimbi ziyabuya ayihlali ema-toilet. Lezi ingane zakaShembe zinjani kumele babuze kanjalo. Uyazi le ingane zakaShembe ayihlali ema-toilet ngesikhathi sokufunda. Ithi khanya esikoleni la ufunda khona ubonakala ukuba uyingane yomNazaretha. Kungcono ngoba niseduze. Ngisho kunina manje ngithi khanyana esikoleni ey'koleni la nifunda khona. Ithi asikhanye emisebenzini lapho siqashwe khona. Abantu bakhulume banqumuze bathi labantu abamaNazaretha bahlukile kuthina indaba. Bese beqhamuka abanye bethi hayi iy'ngane yikaShembe lezi. Bese beyamdumisa uShembe ngenxa yemisebenzi yethu emihle esikhanya ngayo phambi kwamehlo ayo. Omunye uzakwethu umvangeli uyakhuluma ngelinye ilanga khona lento yethu angazi noma yethina sodwa abantu abampisholo yini ukuthi umlungu ngizomtshontshela umlungu umlungu ngizomtshontsha umlungu. Uthi wathi uma efika phambili kwenyanga yezulu naye wayenza ubushompe bakhe emsebenzini enye impahla ayishonisele enye ayishonisele ngakwakhe enye ayishonisele enye ayishonisele ngakwakhe. Kwathi uma sekumele azoguqa phambi kwenyanga yezulu ezobika mhlawumbe khona la akekho kodwa embuka uzakwethu sesihlala naye. Kwathi guqa nje yathi inyanga yezulu yabuka abantu ngala eceleni yathi bizana amaphoyisa. Shishani bizana amaphoyisa. Uthi ngaqala ukwethula manje. Yathi bizana amaphoyisa abophelo yamkhoma. Uthi kwaphela sozwaneni. Yathi lo kade sekufika abelungu la bathi lo ntshontsha impahla yakhe bizana amaphoyisa abophela. Manje mhlambe echaza ukuthi ungathi ngoba impahla yomlungu uzochaye umlungu ngizoyitshontsha nje ngoba impahla yomlungu uShembe nalokho akufuna. Manje na-ke lo sabatho njalo udumele lo mNazaretha njalo akakhanyi phambi kwabantu. Abantu abayibona imisebenzi yakhe emihle. Abantu abalidumisa unyazo lwezulu ngenxa yokuntshontsha impahla yakho. Ngenxa yokuntshontsha impahla yomlungu ngoba uthi wena umlungu kumele antshontshelwe nje. Kungaba yihlazo uma umakhelwane bona kuphuma inkosikazi ngomnyango iphuma iguludeni sicacela ngodonga abesebona ukuthi Jaffa uwena mnumzane uMnazaretha iyabaleka Jaffa uwena abesevela ngesikhala umakhelwane athi hawu leyandoda inhlansuthi nje kodwa manje wayesephuma umakhelwane ebaleka kangaka azaqhubeka cishayo kwenze njalo. Usawoti odumele mawunjalo. Kungaba kubi uma
uma ingane sekuzwa ukuthi ususeduze uphuma la uphuma khona uhamba uhlabelela ingoma uyihlabelela ukhabeni lapho usuze ekhaya le ngoma ethi ngiyamwashela ngiyamphekela lelo lofu ingane ikuzwa ngayo usuza uhamba ukhabeni uthi ngiyamwashela ngiyamphekela lelo usuhamba ucula leyo ngoma zizothi nangibaba zigijima engene emakamelweni zingakaphathwa ubuthongo ngenxa yokuba uma sekufike wena kufanele sekufike ikati phakathi kwamagundane ibhuduzele ziyolala noma ingakuzeli usawuthi odumele uma unjalo kodwa ushaya ufuna usawoti oyolisayo uthi make usawoti sewudumele yoyoliswa ngani mhlambe-ke namhlanje uNkulunkulu uthi asibonisane ngalokho ukuthi ngeyikhathi nangemzuzu asizama ukuba usawoti oyolisayo hayi usawoti odumeleyo. Incwadi yesibili ngiyifundile incwadi yabaseKorinte qiniselani webakhonzi thina amaNazaretha siyincwadi kaShembe uNyazi lwezulu lithi leli verse le ncwadi ayibhaliwe ngoinki njengezincwadi zonke futhi
ayibhaliwe naseyibhebheni zamatshe njengencwadi kaMose ayilanda entabeni yaseSinayi ebhalwe eyibhebheni zamatshe. Ithi lena kaShembe incwadi ibhalwe eyibhebheni zenyama yezinhliziyo zethu, futhi ayibhaliwe ngo-inki njengey'ncwadi zonke, ibhalwe ngomoya kaThixo. Manje uthi-ke le ncwadi singayoni, ngoba le ncwadi uShembe uyibhalile yaba yinhle. Manje na-ke mina ngingayoni le ncwadi ngoba ilotshwe enhliziyweni yami, ilotshwe nasenhliziyweni yakho, kodwa ilotshwe ngomoya kaThixo. Ayilotshwanga ngepeni lika-inki noma ubholiphene noma ini, kodwa ilotshwe ngomoya kaShembe. Kungaba kubi uma le ncwadi singayona. Ithi le ncwadi ifundwa abantu bonke. Ithi akudingi nokuthi uShembe azahambe ebeka izinto ezi-advertisayo ukuthi ngosuku oluthile ngizobe ngilapho ethempelini phezu kwedamu, khona idamu elilapha. Adingi nokuthi azamemezele emsakazweni ngobe ngilapho. Adingi nokuthi azayiveze ukuthi mina ngiwuThixo. Kodwa umhlaba wonke ufunda le ncwadi. Nayi le ncwadi njengoba ngiguqile nje mina ngiyayibona nansi. Kodwa ngesinye isikhathi uthi ngolikhuluma isimanga lusepulpiti la, luthi asikholiwe sonke la, lwasho kanje, luthi asikholiwe sonke la. Base luyabuza lothi hawu, ngicabanga ukuthi sikhole sonke la, kusho uthi lothi hayi sikholiwe sonke la. Ngicabanga ukuthi wena sikhole sonke la, mhlawumbe bakhumbula abanye. Ngabuka ngathi mina sibahle kangaka, simhlophe, sigcwele iparadisi, kukuhle kangaka, kanti sikholiwe sonke. Uthi ngobe luke likhulumizwe nje noma umugqa wodwa okudingeka uwenze homework yokucabanga ekhaya, noma usuhlangana nomuntu ogqoke ingubo emhlophe kodwa ungakholiwe. Ubusuyabona hawu nansi lento ekade ishiwo uThixo. Manje le ncwadi singayoni ngoba uShembe uyabona masisiyona le ncwadi. Engathi uNkulunkulu angasisiza asiphe ucingo. Nonyazi lwezulu liyakhuluma ngale ncwadi. Uma luthi uThixo, hayi ungacabanga sikhole sonke la, sasibahle kanje, pho ngadle namaNazaretha amayisenje. Kodwa uThixo luthi hayi bahle nje kodwa asikholiwe sonke. Lwaze lwabuza umbuzo lothi habe wena ucabanga ukuthi sikhole sonke la, asikholiwe sonke. Nganoma kwakuyila noma kwakuphezulu yini. Nonyazi lwezulu lusho njalo luthi lento enhle kangaka elotshwe ngomoya kaShembe uBombela isitimela samaMpondo nalo liyasho luthi wafa labantu uyamthanda, wafa nomthanda. Bakhona abantu la, isikhathi sisihambile kakhulu ngixolele. Ngizoxoxa into emfushane echaza lamazwi onyazi lwezulu. Ngisuke ngelinye ilanga kwakukhona umuntu la wayegqoka njengami. Kwakuhamba la bakithi. Wayegqoka njengami, ngibona ngigqoke kanjani. Ngihlangana nendoda ngelinye ilanga, nginomkhuba ukuthi ngisuke esikoleni
uma kuyibreak ngoba ekhaya kuseduze kugcwele nohambo kwasekudelelana nje ngacela nokucela angazi nangidelelelana kanje uNazaretha awu ngiphume ngelinye ilanga khuluma indaba ukuthi uhafu la uyalithanda unyazo wezulu uhafu awulithandi futhi ushaka wona ngithi uma ngingasonyazini khona indawo okuthi sonyazini lapha nokudliwa kuyona inyama nje sidla khona inyama leyo ndawo iwumakhelwane wami ngidla inyama khona nje mhlawumbe nantambama nje namhlanje ngizoyidla futhi uma ngithi uzakongosela yona ngiyidle hawu mesibesihleke sontweni ave siswacile silokhu siserious nje ngihlangane nendoda khona abantu la abaluthandayo khona abantu abangakuthandi unyazo lwezulu la phakathi kwethu angazi noma nami ngumphakathi kwabo laba abangakuthandi ngiphume ngihlangane nendoda ngiyakhuluma ngamabomu lento abanye ubabona khona la uthi wena lo akazi ukuthi siyamazi ukuthi alithanda unyazo lwezulu khona la into ecasula kanjani ithi le ndoda kumina uma ngihlangana sibingelelane sengiyasheshisa nje ngithi yebo ibisithi le ndoda uyazi usibanibani lo owayeqoka njengawo uthi ebuhleni kumele kuphathe usibanibani esho le ndoda yaphesheya komvula uthi xifi kumina ngithi kule ndoda wena uthe amesho njalo wathi hayi angacaci ngithi mina uma ebona ukuthi ebuhleni kumele kuphathe usibanibani usafunani phakathi kwethu bo uqifi nje kwakuzoba u-23 ngifuna ukuthi unyazo lwezulu likhuluma iqiniso manje khona abantu abangalithandi la abanye ngiyabazi mina ngcono ukuthi lo alithandi nalo alithandi ngiyabazi bese ngithi ngizofika ku-23 ngikhulume ney'nsizwa ukuthi sengiyasheshisa abamakhola ngikhulume ney'nsizwa ukuthi ngoba le ndoda igqoka njengami ihamba amathempeli akuthi ngesabatha siyibeke into encane nje imiphuma kwayo siyilandele uma isithela sisheshe masivela sithi iziyongena ethempelini eya kulona ithi uma ingena nje nathi bese siyangena khona abantu laba abangalithanda unyazo lwezulu hawu siyibophe lelo qhinga uphuma u-23 goduke ngiyekhaya uthe ekuseni kwangena ucingo kumina selishawa ile ndoda eqoba njengami isithi le ndoda ngizwile ukuthi wena ubopha lokhu nalokhu la amaNazaretha besibopha nawo leli tulo lokubamba lo muntu asethatha ucingo amfonela uthi basobhake ngoba nangoke usela ukhuluma ukuthi sizokubamba kanjani useyangifonela ngizwile ukuthi wena bekuwukuthi khona abantu abangalifuni unyazo lwezulu kodwa bahlaliswa ukuthi babe ngenawo plan B babe no plan A kuphela kwathi uma uplan A ungaphumeleli kwanquma ingqondo ukuthi bazokwenza njani basale sebehoba bakhona la
ngithi mina ngisheshe ngithi nje hayi ngiyezwa singabonana nawe sobabili athi yena hey manje ngiphuma late kusho le ndoda eqoka njengayo ngiphuma late ikhathi zama-exam manje sihlushwa amaphepha umsebenzi emningi ngithi mina kuyona inkinga nango-10 uma uphuma ngo-10 asibonani sobabili ijike manje ithi hayi kulungile ngizosonta endlini yami ngithi mina uma kunjalo-ke uma ucabange kanjalo hayi ayikho inkinga yagcina ngalelo langa leyo ndoda la sihlala khona nozakwethu esigqoka ngendlela efanayo yagcina ngalelo langa ayibuyanga yafika yathi nje hayi kulungile uma ngi-insist ukuthi asihlangane sobabili noma u-12 ebusuku noma u-11 yasithi hayi ngizosonta endlini yami kodwa ngithi la phakathi kwethu khona abantu abangathandi unyazo lwezulu alikhulumi lona iphutha ngisho kanjalo khuluma isimila ngisho ukuthi-ke kwaba nomuntu ongathandi unyazo lwezulu owalwisana nalelo tulo lokumbamba lo kusho ukuthi-ke kulungile-ke ngoba lona lelo tulo lamambiza kodwa lethi cha ngizosonta endlini yami ngathi mina hayi kulungile uma ucabange kanjalo-ke akho nkinga wahamba futhi akulanga wabekhona kodwa indaba yayisikiyena ngabantu abagqoka njengathi kanje iNazaretha emhlophe uma ngabe sakha itulo lokuphusha sidudule umuntu ongathandi unyazo lwezulu yena umuntu athatha ifoni afonele leyo muntu ubhasobha nawo bafuna ukukhipha la phakathi kwethu kodwa uNkulunkulu wenza ukuthi ayihambele yena kanjalo ngiyabonga ezulwini ngabe ngiyaqhubeka ngoba indaba kaShembe kakhuluma iy'nsuku ukusiphinde inkosi ibusise elizweni.